The season is about to end and we want to get to 200k subscribers. Bafethu siyanicela, please subscribe. We are left with only 1 month. Can we do it? I believe we can. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Mamelodi Sundowns 1, Kaizer Chiefs 1. I'm joined by Kila Walikosi. Where's Thibo? Thibo, first of all, ngithanda ukuthi congratulations to my friend Papa Wawa, my brother from another mother, ukuthi aphumelele ukuthi ayelemu le America le yobukela World Cup namanye ama supporters akhethiwe kuwo wonke ama team ngithi congratulations. Singabantu bafethu kumele sifunde ukuthi sithi congratulations, singabheki ukuthi ukhethwe kanjani ngoba sothakatha sasebancane yabo. So uma umuntu avelelwa into right mfana kithi kumele sithi congratulations yabo. Sifundise nje ukuthi sibabongisa abantu ngoba sometimes so loyal. But anyway, Sibo, namuhla I'm not happy, Sibo. Namuhla bengitshela ukuthi mhlambe ngizodliwa la Head of Stars. Plan yami Sibo ngithumela amasotsha ukuthi asuke eNachurena eze la. Yabo. But endleleni bengifaka amabhomu Sibo. Ukuthi le bus abahamba ngayo bayibhome Sibo ukuthi bafike badliwe la. Hayi Sibo. Akwenzekanga Sibo. Yazi Sibo ngiyanyanya mina ukuthi uma angifuni mina ngile ndoda engafuni ukusebenzela enye indoda. Understand? Angifuni usebenzele enye indoda. Akufuneki. Uyabona manje kujabula amabhakane ongidlula thina. Understand? Kube thina besidliwe Sibo. Ngabe ayikho yonke lento izwa nje nangu untomkayise yasirasela manje lapha emotweni. Understand? Ujabulele thina ngokuthi strowe neSundowns. Understand? So Sibo iflop engiphethe kabi leyo nto bengicala nje ukuthi ngizu Godfather masuka endlini like masuka usual masifike egarage sathandaza but ngizo Godfather athi namuhla nkosi ngicela ukuthi ubusise Sundowns ukuthi win straight ngamangala ukuthi hawu Godfather uthandaza kanjani manje wathi kunzima ndoda ngoba mangawina labantu senkingeni bayokhuluma cabanga mpintsha manje kumele senze ama earplugs uma labantu bangathatha ileague kumele senze ama earplugs manje ndoda labantu bayakhuluma Sibo abomnikeni Sibo bayarasa lo basothana uyangizwa ukuthi ngithini ndoda kurasa abafazi bakhona kurasa namadoda akhona bonke abontomkayisi Sibo kunzima Sibo it's tough yo Sibo it's tough kanama yazi moshiyele kuphi inkinga thina masamotras ne ngeke display ukuthi sifuna ukunikeza iSundowns 3 points ama point ne uPeterson no Silver baba se toilet abazange ngosizwa bona that's why bayenze lo msebenzi ukuthi baze banikeze le team lena enye ihope yabona mina uPeterson already bekasithengisile yena samselufu ukuthi vele uyahamba uya ku World Cup but ngenxa yenzondo yabantu o inzondo ya youth kungenzeka uPeterson angayi uyangandazen uyamzonda uzondi Kaizer Chiefs njengami ngizondi iPirates uyangandazen uYuk akaboni next into enhle yenziwa iKaizer Chiefs uyangandazen noma kho nami mfethu noma iPirates bathi yenza kahle kanjani angiboni ngiba impuputhe angeke ngize ngivuke ngiyibonile Sibo uyangandazen kungakho namuhla ubani konje lo waseBhayibhelini wathengisa uJesu Judas Iscariot namuhla benguJudas Iscariot Sibo ngithengisa iChiefs Sundowns uthi mayidliwe kuze kungajabula ama-enemy wami ngathi ngabaphendukele athi uJesu hayi mfanami angeke kuze kwenzeke ngizodrowa kuze labantu balentuzana baqhubeke baye phambili Sibo lalela mpintshami manje ne iSundowns iphambili nga 3 point ina 2 game iPirates ina 3 game you understand so iSundowns noma ingawina oyi2 lama game asel you understand sure nePirates wine wonke lama game asel
Sundowns incese. Angeke ithathe. Yazi the way nginyanyisa ngakhona Sundowns. Yeah. Ngazi nesitali sekhefa ngeke baze babuye naso. Uyasho. Abafambula labantu. Bayoshawa le. Bayafamba. Ngikunika ikhekhe nali idla ikhekhe. Uhluleka ukudla ikhekhe, ubhiza ukabhana nabafana abancane. Yeah. Nali ikhekhe. Uthola i-red card. Yabona labantu laba sebathemba yonke into manje sebathembe isiwelele ukuthi siwelele sosibambela bozibani Ukuthi yes. manje bekuyibhakane ethemba isiwelele ethembeni manje beyiSundowns ethi ngithemba ile magezi mara mawuphile kahle ungafika uthemba imagezi uthi yoshaya idirect themba imagezi uthakiwe na uthemba iDurban City uthakiwe na you are not right in la Themba na usaburotho. mfethu uyabona mina into ekhona mina into ekhona ku number 3 mfana kithi ngiyohlala khona and u51 point or u52 point ngizophuma naye la yeah uma kuthi usibisi abambe ikhapho mfethu kuyoba njani uma bathi usibisi sokuguga ikhapho mfethu usibisi mara anyway ngicela ikhampani eyenza ama earplugs impintshi yami iyenzela ama support eKaizer Chiefs asiphephanga singagcina si deaf ngumsindo wabo ntomngayisi uyamazi umfazi mfethu ukuthi ukhuluma kanjani yabo ntomngayisi bazokwe banginyanyisa de banginyanyisa stress